Kwaze kwentokozo umbukeli ukuthi siphinde sihlangane masisho sithi ke mahla amathuba emvula kwezinye indawo bese sidlulile okanye bese siqalile ngokutsha kwenhlamvela ngikakhulukazi kuzo zonke indawo ezilapha kwaZulu Natal uyongena endaweni ke ephakeme esempumalanga ilapho la siqaphelisa khona ukuthi kwezinye indawo lezi imvula thanda ukuba nomgozi hambisana nesichotho kanjalo nomoya namandla ngale kwaloko angamancane nje mongene eGauteng yongena ko North West kwalese Freestata phansi lapha eEastern Cape singalindela nje ukuthi lezi imvula zibe lapha nalapha liye ngokubalela mongene ikakhulukazi ke engxenyeni esentshonalanga kanti ke noma sihamba siyobheka usuku lakusasa ngivumele ngisho ngithi libalele kuzo zonke indawo ezilapha ngasentshonalanga kube nesimo sezulu esingathanda ukubhebhethisa umlilo isixwayiso ke lesikakhulukazi lapho koAphindini mawuze waqala umlilo wenzima kakhulu kunqoba sika ngamafa okuhambisana nenkungu yasekuseni ikakhulukazi oguneni ngaseningizimu sambe siyongena kwaZulu Natal kube nenkungu yasekuseni ngale kwaloko solindela imvula ezilapha nalapha ngokushaya kwenhlamvela kwaZulu Natal yongena eGauteng empumalanga kanjalo nasengxenyeni ke esenyakatho kanti ke masibheka amazinga okushisa ngivumele ngithi khahle singubo mongene ikakhulukazi ke lapha kuSajoni siyongena koRichards Bay kanjalo nasengxenyeni ke ezilapha eMessina siyobheka ngasentshonalanga nakhona eKhalvina kuyashisa nje uyongena lapha eAphindini kanti ngokushaya kwenhlamvela ngangivumele ngisho ngithi khipha umkhovetshene engxenyeni ezilapha eWestern Cape awubheka lapha koVusile u38 sambe siyongena eEastern Cape kushise nje nakhona kwaZulu Natal lifudumale liye ngokushisa komhlaba yalingana lifudumale emongweni kwalase Freestata lithi kushisa koMafikeni kanjalo naseGauteng lifudumale yongena eMbombela liye ngokukhipha umkhovetshene mongeni kakhulukazi ke engxenyeni eseMessina thatha intambo ngithi mfokadludla ngiyayithatha indawo benobusuku obuhle.